Kunenye into enye abantu mhlambe futhi okumele bayiqaphele la ukuthi uma ngabe ungena estoksini estoksini mawungena khona sokusengumsolo ukuthi iqala gala kathethwa mhlawumbe usawubingelana nenkantolo ayikho indawo enonya njengestokisi kunonya estoksini unyalo lo ongathi angazi ngalichaza kanjani and lwenziwa abafowethu nje nabangayishaya inombolo bayalwenza lunya lolu uthothi mawufika lapha estoksini ufika uyafakwa amaphoyisa whether kusemini noma kusebusuku ayangikhulume ngesigameko sala kaNongoma la kwafakwa khona lekenge yangaphandle e2 iboshwa zamshala umnini zamgwaza bayigoloza ngakusasa kumele baye enkantolo inxeba lezi zalifakwa lo plastic lo olukhona lo omboza izinkwa ubona lo kuthiwa yini soft tight noma yini soft tight something like that lo nokugoqa ama sandwich eskisi zaliklini ibosha inxeba zase zimfaka ilokhunjana la zamfaka le plastic la can you believe lo muntu lo wafa into yafihlwa ukuthi icakho la dalenza kanjani ngiyakhumbula ibosha zi-attender lokubulala umuntu ubulala bestoksini ibosha ziyabulala napha estoksini sikiyeke nje kwasejele lo incident kaNongoma ake singazange ukuthi iyagcina yenzani kodwa abagwetshwanga abantu abayenzayo bamshaya baze bamgwaza ngaphakathi estoksini kuyashawana estoksini kuyaxhashazwana estoksini uhujuswa inkukhu kugcotshwa amanzi la phansi kubheqa insipho kubeka uzuka ukhumula ubenqunthwa uphi inkukhu udry kanje phansi ngesithupha isithupha usibeka la kukhungana insipho iyawisa ungagijima nje bakunamathaza nje kubheqa insipho wonke lapha phansi kwathelwa amanzi bese kubekwa isithupha la bese kubekwa insipho la bese wahupha ke inkukhu uluhubhe iqhude uwe ushaye phansi ngomlomo ongaboshanga ngesimongo noma ushanga umzimba phansi noma ushaya ngane ibosha mayengakasho ukuthi yeke noma kungakagxi enhlizweni yazo ibona cha uselihubhe lomuntu iqhude ukhathala lapha ube inkukhu ngempela bathi uhubhe inkukhu nje maqede bakugibeze ebhayisikilini bathambe bathengela insango bhayisikili udonga lolu nathi silwaziyo nasemathwala yasedrobheni bakho loluhlukanise askisi fika bantu into nje yakhe eze toilet lolu udonga ke lapha phezulu aluvalekile aluqilanga phezulu lapha elunganeni elungane kwi-roof mhlambe lo 1.3 noma 2 meters bagcobe lona balifaka amanzi ngapha i-toilet ngapha indawo nje ispace bese bethi bambelela kulo kanje unqunu ngaso sikhathi ulibambe yobe usubona umuntu eshayile kwele umuntu esuke ejima sobambelela kulo kanje so ahambe uyothenga insango idayisaphi insango ngakini abagibezi kahle la udongeni ukugibela ngenduku iyasha umhlane lo uba nalonke uhlobo lokhona lo iphambano ngayicabanga nje bathi bakubeka istembu eshawe nge-all star istembu ucabanga ukuthi umhlane ugcotshwe ngensipho ngapha bafaka amanzi ushawa ngele khona ngengaphansi e-all star umuntu ukushaya ngaphakathi kudabuka ibindi ngaphakathi ekushaya eqolo ukushaya ube nehlulo zohlinzwa kadokotela bekukhipha ihlulo ngapha ngemuva bathi balokhu njani bathi bakuthuma story hambo othenga insango into efana nalezo nje abanye abantu uphuma estoksini segula omunye uphuma estoksini ulimele nakhona uSAPS uyayigqiba kwezinkathi lezi zinto kwezinye isikhathi iwona amaphoyisa kwaSAPS mayekufaka athi shawa bathi bayakubethela thwale ngesiphambanweni uma kwisituro somoya uqhiya modongeni izandla zime kanje nekhanda lime kanje umuntu ezokushala ngesicathulo ethi uyakubethela ukufaka isipiki lekhanda esibambe kanje
usually kuvamise ukuba iguzu noma imbadada. Akushaye la noma ukushaya la noma ukushaya ngapha athi zimpama okwashawa ngazo uJesu akushaye la ezandleni. Akushaye yonke indawo uyiwela wena lapha. Hayi ukuthi mawuwa sekuqediwe. Kuthiwa wenzani buyele esiphambanweni. Uvevezele wonke umzimba. Into enziwa ziboshwe lapha ngaphakathi. Kuyima usazoshawa nje. Lokho kusekuswa ama-starter nje, ama-starter la ama-highlight. Usazoshawa, ushawa ugunywe ngengubo. Amusho abaningi bazorelate nalokho bakubonile kwenzeka. Ayekho umuntu engifisa le mpilo. Kodwa ke ngoba sometimes asizwa sinendlela zethu ugcina ufika kule mpilo. Kodwa nje le yanto ingozi kakhulu. Itokisi aziyona indawo eright yokuthi umuntu engahlala kuzona. Zingcolile zinjalo nje. Ingcolile itokisi ulala ngeingubo engawashwa lokhu zafika. Ingubo zakhona ayiwashwa phezulu washwa ubani. Ayiwashwa ingubo zetokisini. Ulala ngengubo othola mhlambi uma uthi isitokisi mhlambi sina 30 years naye ina 30 years ila ngaphakathi. Ingawazi amanzi. Wele ke thina saze siyiwashele thina masibondi kuyashisa sifake empompini sixobe sizeneke. Kodwa nje ingubo stokisi imoto aziwasha uma stokisi 30 years yazi ukuthi naye na 30 years ingawazi amanzi. Leyo ngubo leyo usungazi ukuthi ulele ngocephele kalokhungana ucephelwe yini lento usayili. Ungadlule ngocephele usayili inuka into ongazange uzuyibone aziphuquki ibuya ngokuzolala ungathi umbethe isikhumba sembongolo unqobo lwaso. Indlela eziphuquka ngaso ziyanuka and nokugula nje kuyagulwa ngaphakathi etoxin lenza kugulweke yiko ukungcola ngolo itoxin ngaphakathi kukhona nezintwala intwala ibanga ezo zingubo lezingubo ayiwasho so uthola intwala ke lapha impela intwala embongolo uyibona intwala embongolo intwala ufena nombala ofana nembongolo impela enezandla lapha nesigubhu esingana lapha ngemuva. Zonke lezi intwala izodla wena ehlala ukudla wena phela izona idla phetshe intwala ngezenu phela zingena ngisho nasemphahleni zakhe intwala zejele njengoba qhama tracksuit nje zijabula zife ziyayithukuza itracksuit ujini ziyayithukuza uxaka ngoba uNkulunkulu amanginantwala uthi isikhathi esiningi iboshwe ehlala waphenduzela amablue angithi intwala efudumala ngcono lapho kunomphetho ngakhona. Manje mawungaphandle siwedle waphendula waqhoba njalo lapha kuyachotshwa. Njalo lapha kuyachotshwa. Qafa. Futhi ke kusekunzima ngempela mawuthiwa uboshwe kuleyo ndawo awuna visitor ayikho vele into yokushintsha. Uzohlala unqolo blue phela. Uyathanda uthande. Uma kuthiwa mhlawumbe khona ukunikeza isikhindi na ukunikeza isikhindi nasesigcwala intwala sokuthi uwashe mhlawumbe ufuna ukwasha enkantolo sebekujwayele uwashe enkantolo. Iyaqhuma ke nenduku iqhuma nje awufikanga nogwayi. Kufunakala ugwayi nje thawu awuphethela ukuthi ukukhanyisa. Hayi kuthi sokhanyisa ngawe. Uqhunzwe nje ngenduku. Ngenduku nje udu. Koze kufa amaphoyisa avula khipha kufaka kwenye indlu nakuleyo ndlu uphinde eqhuma induku. Isitokisi sesaphendula indawo ukuxhaphaza nje. Makuthiwa bafuna ukuxhaphaza nje. Axhaphaza nje. La nje waceza neke ngapha nongoma eboshwe kula ngoma nquzida usapha nongoma isekho isola lapha kwaceza. Hayi bashaye kanje abantu. Siyaza hlaliswa yodwa. Hayi bashaye kanje abantu. Le andikho recognize na amaphoyisa. Mabe amaphoyisa efuna ukuthi unenkinga nawo nje athatha kuphose lesitokisi sabantu banongoma. Mase bona ukuthi usu right bese yakhipha. Now uyabona ukungavikeleki komuntu osuke engena njengomsolwa esitokisini. Afike ngaphakathi esitokisini afika ahlangabezana nenkinga. Ongatholi mhlawumbe izomparalyze impilo yakhe yonke. Ekugcineni ngabikho umuntu ohold accountable. So ubani othanda ukuyitokisini, ubani othanda ukuyetshele.
mangabe abantu ukuthi abaye kwenza izinto lezi zinto esizishoyo mase ufike edoksini uzoyimela ni yes abanye bafike bangaxhaphazeki babe nenhlanhla but not everyone onaleyo nhlanhla leyo edoksini ndawo xhaphaza kuyaxhashazwa so mase ufikile ngaphakathi edoksini ke usuhlangabezana nalento uzothini what will be your response sesikhulume nawe ukuthi these are the things ezenzakala edoksini abantu ababe watch out abantu ababe wake up abantu abazama ukuthi babehave ngoba kusasa bazo encounter lento engiyishoyo siyifundisile into sakhuluma ngayo ngenxa ukuthi umuntu uthatha ngeanger nokuthi ubone ngalento esishoyo nje we are just kidding nje we are just joking mase hlangabezana nayo mhlambi bewes lokho engisho mina kube kuncane like mina ngiyabona abantu abashaya edoksini ashawa eliqhumiso lilimaliso iso ashawa phuma amazinyo phela nathi asibashaya abantu angikhulumi ngento engazange ngiyenza ngisho mhlawumbe ukuthi hayi bayabashaya ngoba mhlawumbe nangazange bashaya ngikhiphi ngaphandle bese ishisa lento edoksini bese sinqonqisana strong sikushawa ngqonqo uhamba ulokhona isibhedlela for 3 months ushawa ngempama ngapha kuqhuma i-eardrum lendlebe ngapha lengazange ngishawe so nje ukuxhaphaza nento yakhona edoksini